Yabona bafethu ukube mina ngiyakwazi ukwenza noma ukube mina ngiyakwazi ukuxhumana noDlubheke mhlawumbe ngandlela thize nje lokuxhumaneka ngayo. Bengizomfonela mina uDlubheke ngithi mfoka Nondindo. Noma kungathiwa ipride into ebaphezulu kangakanani kumuntu mayiphila emhlabeni ngoba ipride idemoni elibi ngendlela yesimanga. Bengizothi mina Dlubheke whatever mfethu oyishilo kuMgube hamba kuMgube uyoxolisa. Akusena ndaba ukuthi uxolisa public ngoba senzele yona imedia senzele khona ukubukisa. Kodwa uma ngilalela abafowethu itone kaAli nangendlela uAli akhuluma ngayo, uAli akacasukile, ukhubekile. Yabona umuntu mayiphatheke kabi ngento abengayilindele. Angazi uDlubheke utheni, angazi umthandeni utheni, angazi uAli wayithini. Angithathi side laba bafowethu kodwa ngiyayifila ipain efilwa uAli ngento eshiyo uDlubheke kuyena. Mhlambe angazi ukuthi imdowngrade kangakanani uAli kodwa nje uyezwa ukuthi uAli bafowethu uphukile emoyeni. So in this case uDlubheke siyakunderstand abafowethu ukuthi umculo kuyadlalwa kungcofana ukuze nobana dayise kodwa uyamuzwa uMgube ukuthi uzwe yakusho ukuthi akukho mina engikwaziyo phakathi kwami nawe. Obvious ukuthi kukhona akwaziyo phakathi kwakhe nomthandeni. So into enjalo bafowethu, yebo umculo, yebo yibhola, yebo amatekisi siyashayela, yebo iseyinkontrakini sigcina sisebenza nabantu abangangobaba, kodwa asingahambisi umnsizwa size silahlekelwe nayinhlonipho. Vele esikhathini samanje awukwazi ukuvela ushaya umuntu kuyaboshwana. Kodwa bafowethu inhlonipho umuntu mayemdala ikakhulukazi ungayazi ukuthi omunye umuntu omdala akakhulumi nawe ngoba enqena khona ukuthi ehlelwe mhlambe isithunzi noma yizinga. Uthola ukuthi omunye uyabaza abantu abaziwa uwe noma abazi yena nabazwena okuzothi mawukhuluma something wena alimale even kubo labo bantu mhlawumbe kumethemba kwabo nokumhlonipha kwabo. So nje bafowethu angithathi side la muntu la kodwa whatever uDlubheke ayishilo mina bengingamthatha bethiwa ngiyaphila na ngihamba mfethu uyoxolisa kuMgube. Kuyeke ukuthi ubuphusha umnsizwa noma ubuphusha umdlalo kuthi umdlali sewangathanda akulona ke icala lokho futhi kuyenzeka umuntu umdlali santona akathandi.